Ikhomishana yophenyo iMadlanga Commission isaqhubeka nokuphenya izinsolo zenkohlakalo. Ezindabeni zeNkanyezi TV, nginguNothi kaMaphumulo, sawubona mlaleli. Nazi izibuyekezo zakamuva zekhomishana yophenyo iMadlanga Commission esaqhubeka nokuphenya izinsolo zenkohlakalo nokungena kobugebengu ohlelweni lwezobulungiswa eNingizimu Afrika. Ikhomishini iphinde yaqala kabusha ukulalela izigcawu zayo kuleli sonto ngemuva kwekhefu elincane. Ijaji uMbuyiselo Madlanga, ongusihlalo walolu phenyo, uqinisekisile ukuthi ubufakazi obuzayo bungase bugcinwe ngasese ngenxa yokuzwela kwabo. Omunye wofakazi abaqavile, inhloko ye-Crime Intelligence uLieutenant General Dumisani Khumalo, akakabuyi ukuzoqedela ubufakazi bakhe ngemuva kokugula ekuqaleni kwale nyanga. Ubufakazi bakhe buthathwa njengobubalulekile njengoba buthinta izinsolo zokuxhumanisa izigebengu phakathi kwezinhlaka zamaphoyisa. Ikhomishini isaqhubeka nokubhekwa ngezindleko kanye nokubambezeleka. Umgcini mafa kazwelonke uveze izigidi eziyi-147 147 million ezisetshenziswe ekusebenzeni kwekhomishana, okuhlanganisa nezinhlelo zedijithali, ukuthuthukiswa kwezokuphepha kanye nabasebenzi. Ukubambezeleka phambilini kudalwe ukuhluleka kokuthengwa kwempahla ngaphambi koMnyango Wezobulungiswa okuholele ekumisweni okusezingeni eliphezulu okuhlanganisa nelomqondisi jikelele womnyango. I-Public Servants Association manje isifuna i-Financial Intelligence Centre ukuthi ijoyine uphenyo. Ithi ikhomishana idinga amandla aqinile okulandela izimali ukuze ilandele imigudu yemali ehlobene nenkohlakalo ngaphakathi kwezinhlaka zomthetho. Ikhomishana kulindeleke ukuthi izwe ubufakazi obengeziwe bongoti ezinsukwini ezizayo. Kusele imibuzo ebalulekile. Ingabe lolu phenyo luzoveza ukuxhumana okuqondile phakathi kobugebengu obuhleliwe nezikhulu eziphezulu? Futhi bungakanani ubufakazi obuselwe obusazovezwa obala? Sizoqhubeka nokuqapha ikhomishini kaMadlanga futhi sikulethele ulwazi olusha njengoba isaqhubeka. Izindaba zeNkanyezi TV, nginguNothi kaMaphumulo. Hlala ubukele.